Yabona abafowethu kuyo yonke into leli iqhawela kithi elibekile enkulumeni yalo. Kunamagama angihlaba umxhwele lapha mayezothi umthetho unendlela yokuvimba ubulungiswa. Kodwa ngaso sonke isikhathi kumele sikhethe ubulungiswa. Abantu abaningi bakhwikha ukuthi bayawazi umthetho. Beziba ubulungiswa. Okuyiyona into efanele iyenzeke leyo ukuthi kutholakale ubulungiswa. Yayibo leyo nto. Lawo magama ngiwathathe ngawafaka enhlizweni ngiyophila nawe inguna phakathi. Abantu abafana nalo bhuti uGeneral Mkhwanazi ibona abantu ekumele youth kanye nabantu abasasenesifiso sokubona izwe labo liphenduka into engcono. Ibona abantu abayisibonele kumele siphile njengabo labaya. Naye I can assure you akayona ingelosi unamaphutha empilweni, but ulwela ekuthenini akwenziwe okuright. Nawe njalo lawo maphutha. So nganza kwethu sonke masingalwisa leyo goal leyo ukuthi ake kwenzeke okuright. Ake kwenzeke okuright manje, yabo? And into engichazayo ngale nkulumo yalo bhuti uexpose iminister kanye nenye futhi yama lieutenant generals akhona kwiSEBS of corruption abayenzayo. I understand. And there's even billions of rands kuma tenders are involved kuleyo saga. You understand? And ngiyambonga lo bhuti uthi aphumele obala nalento. Ngoba lento ikhombisa nabanye abantu ukuthi le gang engapheki kwethu, le gang le eyama delinquent engapheki kwethu ngokwama rank or ngokwama position ingavele nje izenzele umathanda icabanga ukuthi yona kusoze ya account. Yabo leyo nto le ayisoze yaphendula to anyone. Because as it stands, after ukulalela inkulumo kaMkhwanazi ngalalela nenkulumo kaSibiya, I'm disappointed. Ngifuna ukuyisho nje leyo nto kuGeneral Sibiya ngingaresponda benayo. I'm highly disappointed. Usho ukuthini mawuzothi uGeneral Mkhwanazi akastike kwilane yakhe akaperform ama duties akhe kwiprovince assignwe kuyona, enze njengalabo abanye ocommissioner angaloke enaka indaba ezingamfuni, angaloke question iminister. Yini yena ufuna ukuba yiminister yini? Why ezo question iminister? Ubani nezo question iminister? Kanti iminister kuyena nomuntu. Kanti iminister yona ayikwazi ukuthatha ama decisions are wrong. Why yona kungameli ibuzwe? If umuntu engacacelekile kahle, why engayiquestion into eyenziwa yiminister? Hayi. Aw. Akubona bonke abantu abazoba yes sir. You understand? Yes ma'am. Abanye bayadinga ukucaceleka before bezofaka amakhanda abo kulezo zinto. So mina ngithi nje salute kuMkhwanazi. Salute Grootman. Siyabadinga abantu abanjengawe, siyabadinga abantu abanesibindi njengawe kulelizwe. Kuma high ranking members siyabadinga abantu abanjengawe kuwo wonke ama arm of services futhi. Izwe lethu lingabuya masingaba nabantu abaningi abafana nalo bhuti lo. Lo bhuti uyisibonele esihle emphakathini nasezweni lonkana. Ngiyaphakamisa mina kuwe Nkosi yenkosi.